Ikusasa lakho sezandleni zakho. Kwenzekwenzeke. Kwenzekwenzeke. Nina besilo siyanibingelela sethemba niyaphila. Hayi sibuya amagame manje. Sho mina ngisho kumenza game esalibuzana engidlule kanjani. Into ongethemba uthanda ungethemba inkuza abenqindi ucijwe intaba ekhonje besabi kusekhlanti. Alihlabane kwezinye maqedwe zanyenkoloza ihlabane kwezinye maqedwe zanyenkoloza. Sanibonani bafowethu sathemba niyaphila. #Now uyasibonela Kwenzekwenzeke Podcast sibuyile futhi nesiqephu sakhe sisha brand new sikuphatheleke insizwa yasenkandla yalaphana ke kwaCholwane abazali ke bambiza ngosamkelo uChristian. Hello Christian, hello. uChristian umfoko akhanyile ingwane elihle. Simazi ukuthi ke uGqizile emculweni wesintu kaMaskandi. Sizwa ke eseyithanda kakhulu ke. Kulezi insuku etrendayo uma ungakayiboni gijima kuTikTok uthi nje #wow Gqizile uzomthola. Right ke kanti insizwa lena ke abazali bayo basaphila bobabili kanti ke lensizwa inama album awu2. I-album yayo yokuqala ikhipha lapha ngonyaka 2021 eyayihloko sithi ke kumnandi ehostel. Kanti ke enye album ikhiphe kulonyaka ka2023 ekuyiyona emlethe la Kwenzekwenzeke njengoba nami ngithema ngishaya ucingo ngathi weGqizile awukwazi ungidizela kude mfana wozondizela la kulezi ndlu zomsakazo. Ngakho ke ukhipha i-album emnandi yathi ke enkandla lapho kunamanoni amnandi athandwayo abantu bayashutha nje ko TikTok ko Facebook ko YouTube bayashintsha nje bathi wow. Kukhona ingoma ethi ke wawungalelani kuphinde bekhona ethi ke wangithinta kabili kuphinde bekhona ethi ke sobona ngengane engabe kubona ngengane kanjani kodwa ke ningizima Africa ama-support samaseko nangu uGqizile usekhona qhawula kwethu sobona ngibingelele lapha mfowethu Kwenzekwenzeke Podcast. Yeah usho kahle nje usho kahle nje Podcast iyafana lento mfowethu uyabingelela mfana senkandla ihwanqa lenhlala abayisolale njengomthakathi sibindi yabulala sibindi yaphilisa kwayisho into yomjolela isoka ihwanqa la senkandla le mfowethu usungaphakathi manje sengaphakathi phela sekufike thina oJin Beva kufike thina amahwanqa evula ingwe lipi afula lisha uyabona mfowethu mawukhuluma ngento engiyipaid yaphile kuvele kwavalwa itolo ikanokusho sekufike thina amahwanqa obevula kwathiwa abazothenga izingane zama-aphula outside 3000 ngithenga into zo 3000 sekufike thina so paid apha ama-aphula of 34000 awusu bafowethu isifikile imeya usefikile ukhansela fikile umkhandlu wasenkandla bafowethu umkhandlu wasenkandla sithatha usibeke mfowethu insizwe ekhulela enkandla sikubona ususemculweni ngabe vele ukhule uyileyo ndoda ebikukholela kuwo umculo noma into ehijackile ngoba usubaleka esikoleni. Mfowethu mangathiwa ngichaza iqiniso sondela qhawula kithi usondele mangathiwa mfowethu ngichaza iqiniso umculo kube ukahlahle iqale lento ngifika ehostela ngifika ngiphila nensizwa kaNdunakazi ethi usaliwe. Yes body. So ngithema ngiphila nalensizwa silokhu sihlangane ngalokho kubhiyoza kwethu ke kwaziwayo abantu abanganginotisanga sisakwenza kuqala. Sihlala ezihlahleni silokhu simbongoloza sicula lapha behleka bethi wow namhlanje futhi bathi wow mase besibona kuma TV sesivela sesitrenda uyabo. Mfowethu lento iqale lapho nje. Sayenza lento sasisebenza nondoni okudadwabo kwasaliwa ingane zakithi zonke lezi yabo ngoba izalo ingane izalo ogogo emakhaya. Mana asilungi wena ngesikhathi ukhule emakhaya ibingekho lento ukuthi ungaba umculi weSouth Africa. Ibingekho nje mina bengiyisiwengu nje esazi ukuthi makuyi festival kumele sihambe siyobhiyoza lapho sifike siphathe kube mnandi kuthiwe wow kube mnandi mfowethu bengazi ukuthi nje mina mfowethu makune festival nje uzongithola lapho ngiyahlupha ngiyabhiyoza kumnandi ngifika abantu ngibenze bebe yimi lapho mangifike ngihlaba ingoma bephenduka abantu beconcentrate kimi bethi wow sekufika ihwanqa kube mnandi nje uyabo bengiyileyo nto leyo mfowethu uthi lento yahamba yilokhu iveza kancane ikhono njalo ke bafu ikhono akuyona into uzalwa nalo kodwa awuthi uzalwa nalo kumele lisebenze
kuba into elokhu ivela kancane iya ngokukhula futhi kanjalo ize kube ukuthi kufika isikhathi sokuthi ithi phihli. Na uqala kumsebenzi nondoni nosaliwa ngoba nami nginazi nje phela ni crew mfowethu kuhamba kanjani ke emculweni wenu mfowethu njengoba usutrenda iSouth Africa yonke njengamanje wonke umuntu ufuna ukwazi ngoGqizile manje ukuthi kwenzakalani mfowethu uma ngathiwa nje akutshena mfowethu sihambe sahamba sakhula bengisebenza khona ngisebenza nabo undoni ivela kuma album abo abantu abaqala khona unginotice akule ngoma ethi wemfo kamsezane kaSaliwa baqale lapho unginotice abantu awu leli naza lakhuphuka kahle kangaka yabo uma ngiqhamuka lapha ngithi le ntombi ngaqoma kanjani empangeni sikhona uyazi niyadlala nina le ntombi yoqoma enkandla Ngwacolane babem uyezishimane suka shimane ngithi suwala yizishimane sifuna le ntombini ngoba intombi yethu thina maso awu sika wemali yakhuluma sesikhuluma ngemali enkandla konakele manje bakusho mina iwanqa kusho thina othini phela wangena khehla wangena wathi khaka bathi abantu amehlo njokimi bawabhekisa kimi bathi wow lo mfana uyingozi uza kabi ngithenje ngikhipha ialbum futhi abantu bebevele bebonile ukuthi khona into ezayo kulomfana khona into ephilayo kulomfana yabona so ngafika nalento ephilayo ke hawo kwathi phihli bonke abantu manje umhlaba wonke bathi wow ngami bajabule na ujabule nami ngijabule mfowethu ngiyathuka kodwa mina waphela mfowethu kukhona ukuthi uyithembe yabona into kubalekile uyithemba kodwa ungayithembi kuze kweqe fana lento ukuthi uthi umncane ufika ufuna ukukhipha ngoDisemba nenkunzi uzosha yabona umculo ngendlela usufe ngawo mfowethu abalandeli beyinkunzi bazovele bekhethe ingoma abayizizwa kangcono kube ngathi ama hit uthothi wena ushaya ama hit ngempela baqilaze kunjalo nje mfowethu angijona abalandeli wona lutho wena baqilaze mfowethu uphele kanjalo ngomsebenzi wakho kumele ngabe unika isikhathi ukuzethemba zethembe kodwa zazi izinga lakho ngiyakuzwa mina mfana awuthinte mfana ngithi awuthinte ususe nguzwile thina dali wangithinta kabili wasuyazumeka dali wangithinta kabili wasuyazumeka dali wangithinta kabili wasuyazumeka mina ngizothi masangithola wedali mina ngizothi masangitshitha wedali yesusola mina yephutha lakho mina ngizothi masangithola wedali mina ngizothi masangitshitha wedali yesusola mina yephutha lakho awu mina ngizohamba ngiyonika ungunwa solwandle awu mina ngizohamba ngiyonika umphephetha wasolwandle awu mina ngizothi masangithola wedali mase ngiyonika abafana bebhola besusola mina yephutha lakho unamanga mfowethu le ngoma yesi sengoma etrendayo le ngoma ingoma etrendayo manje mangitshela ama video siwashayile ku TikTok mhlawumbe abheke 3000 manje abantu bewenza abantu bewenza futhi abantu isabamba itrend kakhulu mfowethu mangikhuluma nje iqiniso ama video ayabheke 3000 manje abantu ibamba itrend kuminyene uthi uyangena ku TikTok uGqizile Gqizile ngapha ukuminyene so mfowethu sithatha usibekeke uMaskandi uyayibona kukhona iphuzo lithintile eqhawula kwethu uthi kunalento yoqhawe lami umculo ungabe mhlawumbe ungathini umbono wakho iyawubulala umculo lento yokugugumba nohlangothi oluthile noma into ekukhuthaza umculo ngoba omunye ngayibuka uthini wakho umbono lento yoqhawe lami babulela uMaskandi lento yoqhawe lami usho njalo mfowami umkhulekela umfowami Mpongozwe wathi lento yoqhawe lami ubulela uMaskandi bafu ngoba mfowethu uma lo qhawe lami uma iqhawe lifike lakhipha ingoma ngisho lingenzanga kahle kumele belinabukelise yabo
uqhamuka ushaya ama hit wena umfana ongenamlandeli imbanjathu indaba yakhe izibonakala ngoJanuary uthothi ukhiphe ngoDisemba kuthiwa beqale ngoJanuary bethi wow ngengoma zakho sebexhaphaza bekumaketha umculo bawubulele mfowethu abalandeli bawubulela umculo yabo ngoba bahluleka ukumela iqiniso mfowethu yabo kufuna sengazi ukuthi mfowethu nje thina mina njengami mina ugudi muhle masiya la phakathi nonyaka mangibuya ngoba ialbum ezolandela ngizokuyikhipha ngogudi cabanga ukuthi kuzobe sekwesikhathi somunye ngabe sandoni noma saliwe hayi kuba ngicela kuba undoni ngoba phela siya rotate kanje sithi so yabona mfowethu uma ngibuya kumele ngibuye lapha phakathi nonyaka mhlawumbe la ku-August noma ku-July ukuze isabalala into yami ingabanjwa lutho ingavinjwa i-trend okumele uyithole oyideservayo ingavinjwa ukuthi okhawelami mfowethu ibona abayicindezelayo kube ngathi awusebenzanga usebenzile kuthiwa yiso besimbone lo ayisebenzi mhlambe ke ekubaphathi bemicimbi kuhamba kanjani mfowethu umaskadi siyawubona uya trenda niyadlani ngalento yokutrenda kwenu ikhona into enizuza abafowethu noma njengogqizile usufikile uyabona manje ngapha nangapha sithi Gqizile ngapha sithi wow kukhona lokuzuzayo lento yokutrenda mfowethu kakhulukazi ku TikTok angazi ukuthi ngeke ngize ngiqamba manga nginalo ulwazi ukuthi ikhokha mase kunjani ngiyabonga uvume iqiniso leka TikTok kodwa lento ka TikTok isize kuthenini umuntu udlala lesiqeshana esincane a-acting ngaso bese eyolanda ingoma yakho lapha eyodlala ku YouTube noma kudlale ku YouTube yabo lento isiza lapho ngoba phela sokungadlala ingoma yonke iliso siqeshana mhlawumbe siku20 second athi umuntu wow uyazi yamnandi useyoyidlala lapha yonke inje obinjalo usethi mayethu yalandela uyadlala thawu yazi imnandi lapha umuntu ubona umuntu eseposta ethi hayi cha lo muntu uculile yabo lento isebenza kanjalo mfowethu isebenza kanjalo umculo futhi uyawusabalalisa ngibone ngishamandi yamasulumane ufuna imali uyathola imali ikhona usuyayithola imali ngomculo because uyatrenda yabona imali mfowethu njoba ama viewers ekhuphuka i-album engibona ngathi ikhuphuka kakhulu iyona lesikuyona ngibona ama viewers ekhuphuka laphana ngiyobuya futhi ngizokutshela mase ngitholela imali umfowethu mina ngiyakutshela imali iyatholakala ke lapha usaliwa mfowethu umfowethu izinto eziningi sizenza naye ngiyakuthola nangasikhathi ekhipha imali ngangikhona ngibuka wakhipha imali engango 50,000 cash ngento lezi za online le online nje futhi athi wayikhipha ngaleso sikhathi kanye uselokho eyithola ke igabanyana etholo 20-30 bani kodwa nje unobufakazi ophathekayo mina bokuthi mfowethu thina online ngempela imali sisoba nayo ikhona kuyasebenzeka online umuntu angangabazi ukusidlala okusho ukuthi kahle wena uthi asikhuthaze umuntu lapha ekhaya sithi go kulama channels ama-channel ethu ayiqiniso abelonga kuthina ikakhulukazi ilawe njengoba une TV yakho nawe une channel yakho ku YouTube upostile ingoma zakho lapha abayibuke khona baviewe khona asubscribe kuyakusebenzela kuzongisebenzela mina ngisho njalo ngoba ayikho imali engeke ngayikhipha umsebenzi loyana ngangifika kubantu futhi bakhomba ukungamukela kodwa awuvelelanga njengalo lo sosiuphele lo njengamanje mfowethu nami ungibona ngathi uza kahle kakhulu yabona bafowethu lo insizwa iyatrenda mina ngumfundi otrendayo nothandwa bese ngathi mfowethu wazana ingoma ngabya wazana bengithandana naye senkulela usathi kimwe ma uthi sobona ngengane kanti abafana kanjani bayizinja ngempela ke ngibonile bengithandana naye senkulela usathi kimwe ma uthi sobona ngengane kanti abafana kanjani bayizinja ngempela ngibonile ngoba wangicela uthando mina ngakunika uthando manje ngikulela usuthi kimi kanti abafana kanjani bayizinja ngempela ke ngibonile vela abafana bayizinja phela mina ngibone ngami sengikulela usathi kimi wema kanti abafana kanjani bayizinja ngempela ke ngibonile ngoba wangicela uthando ngakunika uthando manje ngikulela usuthi kimi wema kanti abafana kanjani bayizinja ngempela ke ngibonile bengithandana naye kukuhle kumnandi ngengane
Siyobona ngengane. Khuphuka wethu. Siyobona ngengane vele sadibana. Ngoba bafana izinja phela mina ngibone ngami. Unjalo wethu. Kanti abafana banjani bayizinja ngempela ke ngibonile. TikTok so vele sadibana ko TikTok. Sadibana ku TikTok mfowethu. Sobona ngayo. Ukuthi sadibana kanjani akusho lutho besithandana nawe. Awunanda. Akunandaba mfowethu. Lapha mfowethu ngisesimeni somuntu wesifazane mfowethu. Ethe umuntu wesilisa ama isintombane sikhulelwe waqala wathi sobona ngengane kade bethandana kumnandi. Kungekho sici asibonayo umuntu wesilisa. Mayisikhulele usefuna ukubaleka ukuthi sobona ngengane. Noma kanjalo athi ngithandana ku TikTok. Noma ngathiwa mfowethu sahlangana emcimbini. Kodwa kusala mina nawe besithandana. Angithi bekukuhle kumnandi manje ngusaka kungishintshela wena manje ngiyathola mina uthi sadibana emcimbini noma sadibana ku TikTok futhi sekubona ingane wena uvumelana into ongayitrain mina ngilungisa ikhantri ngifike ngathi mina ngifike ngathi wangithinta kabili wasuyazumeka lapho bengilungisa isimo samadoda nina bafowethu abantu besilisa azibahlula utshwala abantu besilisa abahlula utshwala mfowethu yazi ngoba ufike kumuntu wakhe okumawengane ekhaya amthinte kabidlana alale athayivele umama ohlele khona umuntu ohlele khona mhla ifoni lentombi athi intombi uzongithola eBayside eThekwini lapha ngaku-street enkulu kumele umfana ayochatha athenge imbiza achathe aclean iqolo lonto futhi iyalimazi yabo ubulala umuzi wakho ubulala umuzi kayihlo ngomuntu ongeke uzumnelise ngoba lo muntu ngoba ebhuka laphana uyadlula futhi uyobhuka egoli nabanye yabo ayokuthola so nje mfowethu ngilungisa icountry lapho ake ngilungise nami 3 questions ningizima Africa lembuzo imbuzo engahlelelwe uzongiphendula kuyo anginike njengoba engelapha esethe kungishaya ngempama mina ngizobuyisa uright ke angizukulokhu ngichitha kude kabe yami imbuzo u3 uyiphendwa njengoba uyibuza kwami umbuzo oqala uthi mayingixaka akunankinga lembuzo lena ke yazi imnandi ngani imnandi ngokuthi mina ngisho ukuthi right angisho futhi ukuthi wrong kodwa umuntu ozobe sebukela ozobe seyijajela ukuthi yena ubona kanjani so shuthi nje yathi oyiphendulayo sihleka nje kube mnandi sihleke khona lokho kube mnandi siqhubekele Kuphela lento ifuna ukuthi ubugade nento oyiphendulayo ungaphozi ngoba abantu balaka into encane. Okay mfowethu. Ngicela ungipelela. Angeke uzongipela lokuthiwa ukusho. Yabona ke mfowethu ke iyekeke lento yokupela ke mfowethu mina ngayeka ka2 mfowethu esikoleni kwakunezimpi ngasekhaya ngayeka. Esikoleni mfowethu lento yokupela nje mfowethu iyeke ungayizama kwethu. Kulungile khwanqa. Ungayizama khwanqa. Kulungile khwanqa. Ungayizama lonto leyo. Kulungile sengizile khwanqa ngisezo ukuthi ngipelela ke khwanqa ke noma ngibizele inhlamvu zaleli gama. Ingqungquthela yini engqungquthela mfowethu ila kubuthene khona abantu noma ngabe kuzokhulunywa ukubona makuthiwa mhlambe inhlangano thizeni ibiza ingqungquthela kuzodingidwa mhle ngabe mhlambe izinsiza mhlambe noma izimfuno ezifunwa abantu incanti yona ngqungquthela leyo nami phela angeke ngize ngingazi konke ngishaya ingoma engaka bese ngihambe ngazi noma yini yabo kodwa nje ingqungquthela into ila kusuke kubuthene khona abantu mfowethu yokhulunywa ngezinto ezithile lapho yona ngqungquthela ke leyo ngwenza phela nawe wazi ngendlela yakho cha sekusengweni hayi asithele umbukele ekhaya yaphendula question number 2 ngaphandle kwama Soul Brothers noma Shwabana awusiphi iqembu lomculo wombhaqanga olaziyo umbhaqanga mfowethu yabona ofeleba mina ngithanda ofeleba mfowethu ofeleba mfowethu bayashaya mfowethu ukuba kuthiwa ngaphandle kofeleba elipheleni mfowethu ayi kumbhaqangeni mfowethu ngaze ofeleba nabo ma Soul Brothers nayo yonke sengizokuyeka ngoba vele ofeleba mfowethu ngiyacabanga ulibamba lelo ofeleba ngiyacabanga ukuthi ngisheshe ngiyiphimise bese ayi ofeleba ngeke futhi bacula ngempela bona lo mfana lo kuthi uzamoe uyacula lo ofeleba ngeke okay question number 3 inhlambi yamanzi ifela emanzini inhlambi yamanzi yebo inhlambi yamanzi ifela emanzini isaka leso esisho ukuthini ayi mfowethu yabona nje lento ezakha sengayikhohlwa ngisho esikoleni ngangekho good kuyona kahle nje mina mfowethu ngangisidomo esikoleni ngakhuluma nomuntu wayesidomo esikoleni mina ngangaze esikoleni mina mfowethu esikoleni ngangazi ukuthi kumele esikoleni mina mele uyodla kushelwe intombi
kubuka othisha mabebhekele kube mnandi nje kuthiwe wow sibuka sishela ingane ngangazidoko mina mfowethu ngagcina ka2 esikoleni kwaphinde kwaba nezimpi ngasekhaya siloko sibhonyana nabafana abangale ukulezonsizwa wena lapho mina ngiqishe lapho kwaziwa nje ukuthi mase kuthiwa kuyaliwa ziyakhala nje Gqizile lapho esikoleni nje mfowethu mina umuntu makuthiwa kuyakhulunywa kuthiwa bafowethu impilo kade kuliwa uthisha omkhulu mayesendlanisile Gqizile sitshele wakwaziwa nje Christian manje kwathiwa nje kade sekuliwa amehlo onke azobheka ngakimi kwakhona igayigayi nami ngangiphethe zazimbili mfana kaShoba nomfo wakithi lo kuthiwa uskate esincane 3 cm umkhangiso into ezimnandi kuze abantu beyihalela bejenge undumfo kaKhanyile engangazi kahle nami ukuthi mangiphethe zona yabona mfowethu ngake ngashaya icontainer yanyakaza 2 days inyakazi container mfowethu ngishaye ngequpha mfowethu la ngabona khona yabona nginamandla nguSamson straight ke ngeke Gqizile impendulo yami anganginikanga kodwa ke uthe uzowenziwa ishajela ngasekhaya yena usayichazela udaba lakhe nami ke angisabuyele emuva kodwa sibakhumbuza abantu ukuthi besibuza ukuthini sithe inhlambi yamanzi ifela emanzini kusho ukuthini lokho inhlambi yamanzi ifela emanzini nawe ungahamba ke uyogooglisha ama uthi ukhona umuntu omaziwe isiZulu akusizi akulekelele isiZulu sibaleka kakhulu nganza wethu njoba ikakhulukazi bengabaculi bayasincangatha lapha basicanga ngiyathemba lelo musho wami lo uzothi mase uhlazile ahambe okhipha ingoma eqondile ngoba inkulumo la icashe kakhulu futhi ijulile mfowethu awuthinte ukugcina sesihamba mfowethu uyena ngitshele wangilahlalani tshela mina wangiwiselani uyena ngitshele wangilahlalani uyena usubana banemali abagezile ke umfo kaNgcobo kwangoni uyena usubana banemali abagezile amafafa enkanda hayi khuphuka msumcasula wena uyena ngitshele wangilahlalani tshela mina dala wangibuyiselani ngabantu uyena ngitshele wangilahlalani uyena usubana banemali abagezile samthetho empangeni kanti ungala nje usuthanda udiskendo kanti ungilahla nje usuthanda umxetshulo uyena usubana banemali abagezile ke umfo kaNgcobo kwangoni uyena usubana banemali abagezile mthumbo wacebe kule enkangala njalo nje ngeke bese badownload umuntu uzoyilalela lana nje adele ibhinqa lakwethu liyatholakala kuzo zonke izitolo hayi ufakaza hayi kofakaza ufakaza wothi hayi kofakaza bama app labo bafethu ningasidlala hayi kofakaza bafethu sicela niye kuma iTunes niye ku YouTube Spotify ibhinqa nami uthi mawuscrolla nje lapha liyavela udownload uGqizile zikhona ingoma zemnandi yabona mfowethu inkinga esinayo lapha mfowethu iyodwa inkinga esinayo mfowethu abaculi abanamona bayebula banomona yabona abaculi mfowethu laba bensuku zokugcina zamanje banomona mfowethu yazi umuntu ufike ukhombisa ukuphila naye ingabe uyapost into zakhe yena ngenxa ungabi namona nokuthi abaculi banovala bazethembi unokuthi umculi abaculi banamhlanje laba banamhlanje unokuthi ufika upost into zakhe kuthiwe wow mase kuwena uyayigodla lonto uvalo lokuthi mhlambe abantu abakholela kuyena ucani bazokholela kuwe beyeke yena isebenzi lonto leyo sayikhuza into enhle mfowethu ngaleso sikhathi iyasebenza nabanye mabenza into thina akekho umuntu esingamposti bafu ngoba sikholele kuthenini umuntu okholelwa kumina ngeke uzumsuse kimi namanje meya yasenkandla mfowethu umkhandlo wonke wasenkandla ya iGqizile municipality yona Kwenzeke podcast izoqinisa lana mfowethu kunjalo bafowethu akaqamba manga sibonga kakhulu qhawula kwethu sithola imininingwane yakho mfowethu uGqizile ku Facebook ngiyakubona uhlala posta lapha ku YouTube ku TikTok kulapho nje uthola khona nokucinga lakho mfowethu uGqizile ku Facebook yes @Gqizile usuphakathi epage iwall yakhona ithi Gqizile Khanyile enkandla uzongena ku TikTok Gqizile 05 Gqizile 05 futhi uGqizile 05 sengizoshintsha manje sengizoba manje umnikazi wama-apple enkandla kunjani lokho ngiyababaya mangathiwa nje ngumnikazi wama-apple enkandla njengoba sengiphatha ama-iPhone nje abizakho ngiyisigwili sasenkandla ngiwumasipala bonke omasipala bakhothama kimi kunjalo
ya uTikTok bese Ugqizile 05 kuTikTok bafowethu amancoko phela lawa abantu ungababhore ekhaya. Ugqizile 05 kuTikTok, kuFacebook @Gqizile usuphakathi unje. Inamba useyigodla manje Inamba ithi 076 yeah 60 76707. Usafuna uqashwa 076 yes 60 76707. Cha mfowethu la iqashweni ngiyafisa ukuthi abahleli bemcimbi ngabe wenza umemulo ngabe wenzani ngiyofika ngijabulisa abantu lapho kugcuma gcuma intombi ziyasithanda izwe lonke sithi wow sibalekele futhi ngoba sifuna ukuza ngothando thina sifuna imali uyabona nje manje inkinga iningi imizi ipetukile imiza yakhiwe emakhaya abasiqashe nje abantu mfowethu ngale kwabahleli bemcimbi ngoba abahleli bemcimbi uthola ukuthi abahleli bemcimbi wenza imicimbi ewu2 ngonyaka nomunye wenza imicimbi ewu2 ngeke uphilise imicimbi ewu4 yes unyaka wonke sicela nje mfowethu uma wenza umcimbi noma ngabe wenza umemulo noma ngabe wenzani wenza uyakhehla umise okuyitendana nesound ngiyofika ngidlale lapho ngijabulisa abantu kube mnandi ngihambe ngiyekithi naleso sizumbulu semali onginike sona kudliwe nasekhaya mfowethu athathe thuba mfowethu sibonga kakhulu Kwenzeke podcast kodwa le ntshebe yakho injani manje ifana neyakho nawe ikekelezela mfowethu hayi anoshefa kahle noma niyeke manje ngafuna athi yafana yakho yakho neyami yafana hayi yabona la ngishefa khona mina mfowethu kuyavala mase kufike mina njengoba ubona isikakamlomo sinje mfowethu ngaqala into yami anti usikakamlomo sake siqala ngaqala into yami usike yonke le ndawo le waseshiya phakathi nendawo into yami le ngayiqalayo nje abantu bayabuza wena lesalona ogunda kuyona ithi mina hayi uyoyithola emhlanga lapha ko Jean Bev la gunda khona thina ngo 600 nje iyodwa nje ukuyibona awungeke ngiyakutshela yitho Jean Bev ithi amahwanqa phela ngomasipala mina wasenkandla mfowethu maphi Gqizile singayisakaza le podcast ngasikuseni asithathe ithuba mfowethu sibonga kakhulu qhala kwethu ngiyabonga kakhulu ngiyazi ukuthi into nje matasa kodwa nje ukuthatha ucingo lami mfowethu usivakashele siyabonga kakhulu ngiyabonga nabantu emakhaya mfowethu ngiyabonga nakubabuleli bafowethu cela nisilandele ni-streame ko YouTube ko le imisebenzi yethu nje bafowethu ikhona enkundleni yonke indawo ko YouTube ko Spotify nisidlale bafowethu impilo yami uyibona ishintsha ngifike nami ngishintshe ngoba ungibona nje ngicwebezele kube kuhle ekhaya kudliwe kuphilwe kahle Nisema Africa sithathe ithuba umenze gemegeme salibuza njula kanjani umfoka Khumalo usethathe ithuba uyabonga kakhulu Gqizile ne podcast yonke yosuku nezinsizwa zonke nentokazi ezingaphansi kwale podcast esisebenza nazo kakhulukazi eziyenza ukuthi ke iye phambili until next time ngizokushiya nengoma kaGqizile uthatha lephi konje kabi yami othi ngibheke la uthefuna dlala lethi wangithinta kabi yeah leyo bese sidlalile kodwa sengayi cha sesizoyidlala ke manje live kanye live okay should nizema Africa sizozela na ingoma kaGqizile wangithinta kabi wangithinta kabi wasuya zimeka yali wangithinta kabi wasuya zimeka mina ngizothi masengitshela wekele mina ngizothi masengitshela wekele Yesu thola mina yephutha mina ngizothi masengitshela
Phakamisa